ngingapha-ke Mgungundlovu angihambe ngedwa-ke ngiphethe-ke ithayima lami la ubaba uThemba Njile weNjilo Foundation. Singapha-ke Mgungundlovu Ondongazibomvu la sikhona-ke sizolibona-ke ikhehla lami engathi kodwa-ke kunohambo abafuneke balithathe-ke ngama-program awenzayo kodwa engathi khona-ke inkinga ekhona sengimfica nje la uhamba nabantu abasha sengithi awu kwenzakalani madala-ke ngicela nje asithathe asibeke ukuthi-ke mkhulu kwenzakalani sawubona baba. Ngiyabingelela nje mntu wethuleleni otakula abantu ngenhlanhla namhlanje awuthi uyafika nje uzokwenza ezinye izinto uzolekelela ingane usungithola ngiyagula nabantu basemzansi ngiyababingelela nje bayabona ukuthi hayi ngistressekile kodwa-ke ucathi sekuyalunga ngoba sengizokwazi ukuthi abantu basemzansi-ke baluze udaba. Baba singani ukhala ngani nabantu abasha kwenzakalani? No, ngithi ngibingelela kakhulukazi nabantu abasha nje kuyinyanga yabantu abasha. Ithemba Njilo Foundation ine-program eyenzayo sayiqala ngo-2010 la sithatha khona abantu abasha nje sibayishe emazweni aphesheya so computer khona sibafundisa nje ama-dance esiZulu, iSpedi, iSitswana, iSivenda nawo-ke nje ama-dance. So-ke sesihamba ama-countries amaningi Spain, Italy, German, France and South Korea. So 2024 sasise-Turkey so computer khona sikhompyutha nama-countries awu-100. So-ke i-South Africa sakwazi-ke Pride of Africa saphuma unumber 1 kwenye category kwenye saphuma number 3. Kulokhu-ke basi-invite-ile-ke futhi-ke kwi-competition ezoqala ngoJuly 11. So manje sengiphethwe ikhanda nje ngoba ngithe ake ngifuna abantu abasha njengoba kuyinyanga yabasha njena njenganamba abantwana nje lana-ke bafunda nje la eFrance eMvuzo. So abanye babantwana esengibaqeqeshile ngabapheka-ke engizohamba nabo kodwa-ke inkinga-ke abanayo-ke abantwana laba-ke iningi labashonelwa abazali babo. So-ke uma ngithi ngqo emnyangweni ukuthi ngifuna ukubalungiselela and nama-guardians abanawo engithola ukuthi kuney'nkinga njena ezenza kube nama-delays. Engithi-ke ngisazama ukulwa nazo. Home Affairs uzamile impela nalabo abanye nabo labo uyabazamela ngoba i-referral letter ifunakala basinikezile. Inkinga ku-social development la-ke beney'nkinga khona ukuze sikwazi nokuya enkantolo ukuthi mangase-ke umuntu nje kuxazuleke loo nto ngokukhulu ukushesha iy'ngane zingakwazi ukuthi zikwazi ukuthi sikwazi ukuhamba nazo ngoba into engiyisabayo uyabanza abantu abasha and akasenamzali and abayahamba ontanga aba yena akekho cabanga ukuthi ninye ezokwenzeka lapho yona into engiyisaba ukuthi and whoever-ke okhona ongakwazi ukulekelela kakhulu social development asibambisane nento sikwazi ukuyigijima ngokushesha ukuze kusasa-ke singezwe ezinye iy'gameko ney'gigaba ezikhona ngoba sizama ukukhipha abantu abasha ey'ngxakini ezikhona la emnyango bakwazi ukuthuthuka. Kunabanye nje asebathola ama-contract ko-Vietnam abanye ko-London uma ngihamba ngala ma-programs lawo. So-ke iyashintsha impilo yabantu bakithi. Ukhona nje umfana uvele enkosini saye naye eSpain safika laphana sakhompoza ingoma iVietnam yamthatha ubuyile manje na usomashishini contract ayithola ngokuhamba kwethu. Abantu basemzansi sacela ke siyilekelele lezingane nongakwazi ukufaka isandla-ke mntu uthuleleni alekelele ngoba inzima lento ukwenza lento ayilula and akusafunakala nje na insurance yalezingane kusafunakala ama-passport kusafunakala ama-flight ticket. I-flight ticket u-19,000 umuntu emunye nje. So-ke kusafuna sibonise njalo ongakwazi ukuthi nokulula isandla nto esingajabula kakhulu siyithemba Njilo Foundation kuze sishintshe impilo zabantwana bakithi. No, asibonge baba Njilo, sibonge kakhulu. Siyazi ukuthi ithemba Njilo Foundation kuningi esikwenze namanje siyaqhubeka kunzima khona-ke ukuthi-ke uma indlela iqhubeka nomthwalo uya ngokusinda ngoba abantu abasha nabo sebeyithemba lakusasa lelizwe lakithi yabo. But-ke uma kuba nezinkinga ezikhona siyacela ukuthi osomabhizinisi nabo bavele balekelele because ibona osomabhizinisi bakusasa, ibona omongameli bakusasa la yabo ukuthi naye kuhulumeni wakithi KwaZulu-Natal-ke oholo yena kubaba-ke uNtuli u-MEC. So uPrima wakithi siyacela ukuthi-ke angenele mhlawumbe uma ukuthi-ke kukhona lokhu inkinga ezikhona emnyangweni lo ukuthi waka-social development ukuthi-ke ukuze kusizakala abantwana. So ucele futhi nawe kubuholi bawo umnyango wa-social development lekho ezothina ukuthi-ke ucele ungenele ngoba ama-program njengalawa ngicabanga ukuthi-ke iwona vele a-relevant kuwona especially njengoba kuyinyanga yabantu abasha nje uJune ukuthi nabo abantu baqoqeke babunjile ungaqali ungagcini futhi ukuthi awulekeleleke lapho bekhala khona ukuthi khona lapho kubhajwe khona ukuze nikwazi ukuthi iy'ngane zibe nohambo oluhle ziyomela izwe lakithi eSouth Africa phesheya baba. No, ngithi angibonga kakhulu nje mntu and iqhawe lami nje uPremier ne-showed and-ke Mayizwile uZonyazi bengisazomthinta naye angabe seyibone secha akonakale lutho nje ukuthi njena-ke isuke yahlangana nje ngokushesha sazomthinta nangendlela okuyona sibona ukuthi yiphi indlela-ke engagijinywa ngayo-ke sikwazi ukuthi u-social development sikwazi ukuthi naye-ke enze ngendlela kuyiyona-ke. Ngiyajabula nje mntu ukuthi uyayibeka and ngiyajabula ukuthi uqhamukile. Ngijabula nabantu basemzansi ukuthi bazoyizwa futhi iyona-ke basifake isandla la bengasifaka khona. Yebo ngiyabonga baba uNjilo ngisazomela abantu abasha nje
ave ngoba mhlawumbe ukuthi siyakhomplete senza nje i-video ukuveza obuhle obenziwa iThemba Ntuli Foundation-ke nama-challenges ababhekana nawo ukuthi iwona esizocela kakhulu nakosomabhizinisi nakona wonke-ke umuntu ozothi-ke akwazi ukubona le video kanye neprogram eyenziwa iThemba Ntuli Foundation ukuthi-ke ongakwazi ukuthi-ke alule isandla naye ngama-funds akwazi ukuthi-ke axhase kule jeni nakuma-programs onke iThemba Ntuli Foundation ewenzayo. Babunjilo, abantwana uyubathole kanjani ubasikawutha kanjani? Ngiyahamba nje iy'ndawo ngey'ndawo ngenze ama-auditions yabo njengoba ilana nje khona abanye abase kwamashu yini lesikole abakusona K-Cap nabo basuka lana ngabathatha ngathi abahamba bokwenza i-art laphana bayafunda khona so-ke ngibuye nabo-ke abanye basemlazi ngikwazi ukuthi ngibahlanganiseke abanye bakhona-ke lana-ke eMaritzburg njalo abantwana laba nje base-France so-ke ngihambe ngibabone and ngeke ngimthathe umuntu engazi lutho ethi ngenyawo zombili kumfundisa ukuthi kugidwa kanjani kwenziwa kanjani mhlawumbe bazoza lapha bakhombise nje ukuthi kwenziwa kanjani bengazi lutho so sifika lapha phela njengoba saphuma number 1 ama-countries eyi-100 sikhompyutha nawo yabona so-ke nje kulokhu angazi azobe mangaka ama-countries esizokhompyutha nawo so siyi-South Africa sifike senze ezibukwayo lena. Yebo. Siyabonga ke ngibikele abantu abasha asiqale ngawe Bho ungathi uyinhlesuthi nje kunjani sizwa kithi? Ngiyaphila. Ngiyaphila inhlesuthi? Hayi ngiyabo Cha. Phakamisisi baba. Ngeke. Ungasabi ungakuthusa amakhamera ubani igama bethu? Ulunga. Bakaba? Wakaduma. Okay, ufunda ke baba? Ngifunda eMvuzo Secondary School. Wenza ba? Grade 10. Onemnyaka ngapi? Na-17. Okay, nawe ula kwiprogram ebheka phesheya? Yebo. Ngiyajabula nokuthi uzizwa kanjani leso? Ngizizwa ngijabule kakhulu ukuthola ithuba elifana njenganaleli. Okay, wena-ke isiphi i-activity oyenzayo yakukhetha wenzani? Yebo, ngiyagida. Ushaya ingoma? Yebo. Phela uma ushaya ingoma kufanele sikubone phela mhlawumbe khona amaqhawe omasikandi lawo uphuzane bakubelele baningi amaqhawe omasikandi la khona baningi bafetshana amaqhawe kamasikandi Baningi bakhona noqosha baningi khona osaliwe abaningi bakhona baningi nje oNdubheke baningi omjolisi yabo badinga namagida ngoma mhlawumbe wagcende sebekuthatha nje yabo ungene uyogida ngoma mnye wethu Yebo. Kulolu uhambo ikhona i-challenge kuwena ebhekene nomhlaba kusmoothie kuwena into zakho zithini? Ikhona i-challenge ekhona. Yani ukuthi ngidinga incwadi eshoyo ukuthi umzala ngisenayo umuntu osengigadile usisi wami. Manje yona challenge enginayo le esangimisile nje ekutheni izinto ezingaqhubeki ey'dingakalayo zokuthi ngihambe. Okay, incwadi bathi kufanele ivele kumuphi umnyango? Umnyango kanjani? Ivelaphi incwadi leyo kufuneka imolo Home Affairs and Social Development? Ngicabanga i-social development. Ngicela ngicela usizo eminyangweni nakuphima bafuna ukuthi bakulungisele indaba incwadi yakho. Ngicela usicele nje khuluma. Bengicela usizo lokuthi ngikwazi ukuthola incwadi yokuthi ngikwazi ukuphumelela kulolu hambo esesibe nalo. Yebo. Okay. Le nsizwa inamahloni. Sisi. Yebo. Unjani ma? Ngiyaphila. Uyaphila ubani igama? Undoni wakamncapha. Nongangaki? Na 18. Okay. Nawe uyahamba phesheya? Yebo. Uzizwa kanjani? Ngizizwa ngijabulile kodwa okwamanje ngisaphoxekile. Yini ukwenza njani kuwena? Okukusangiphoxile okwamanje ukuthi asikakalitholi usizo la kwi-social development ukuze siwazi bezoba sinika permission yokuthi sihambe. Nanokuthi okungiphatha kabuhlungu ukuthi abanye imost esihamba nabo banabo abazali. Then thina njengoba siba u3 abazali bethu abakho. South Africa njengoba nilibona kusizi yabo these are orphans yabo abasanda bazali abakundilo ke sefana nomzali kubona uma kuvela ke ithuba elingezizeleli njengaleli bese ke kuba ukuthi ke mhlawumbe kubona lama challenges ofishi isingeke sithi mhlawumbe ama challenge angeke akwazi ukuthi overcome ke uhulumeni uzokwazi ukuthi respond yabo ngoba naye umuntu omusha maye kanje oselibona naye kuyiphupho lifezeke ukuthi siyacela ukuthi uhulumeni akithi angenele ngempela kulezi zinto kanje ngoba izingane zihamba ngento enhle eziyomela izwe. Siyacela ke nabona bonke abantu ngesacrifice eminyangweni yonke kufuneke idlule kuyona bakwazi ukuthi basitekele ngempela. Sizwe kuthiwa ngama-human trafficking asazi nabo ukuthi ayawathola ama-challenge njengalawa because kulaba bahamba ngokuhle but laba abathola iy'ngane zethu bezisa kwamanye amazwe kubona
Asikade ukuthi kuba namathu umuntu ababhekana nawo uma kufuna kwenza i-corporate. Siyathemba ukuthi uhulumeni uzokwazi ukuthi aresponde uhulumeni waKwaZulu-Natal-ke. Dadewethu ungakhali masisi uzolunga. Okay, wena wenzani uyagida wenzani? Ngenza konke i-performing arts, ngiyagida, ngiyacula, ngenza konke. Okay. Simfisela inhlanhla sizolunga ngizoyaphesheya yazi? So Okay, angingizele ijongo le. Jongo, kunjani? Oh, intombi uJongo. Angiboni. Ubani igama? Kunonkulunkulu wamncwazi. Uneminyaka ngazi? Ngina 14. Okay, nawe uzizwa kanjani? Uhambe yaphesheya? Ngizizwa ngijabulile ukuthi ngikhethiwe nami laba baphesheya. Kodwa kunenkinga esivelelile la. Ukuthi kudingakala sithole lamaphepha-ke asivumela ukuthi abantu esihamba nabo ama-garden ethu. Manje lawo maphepha kunzima bathola kadala ukuthi senze izinto eziningi. Yeah. Okay, ngiyacela ngicela kubi nawasingadala nase-ofisi kaNdunankulu nomnyango-ke wakwaSouth-Development ukuthi banilungisele i-corporate yenu. Siyacela kakhulu ukuthi nesilungisele bandla ngoba siyadinga ngempela ukuhamba leli thuba elivelile aliveleli noma uba. Thina lesivelile because sikuvezile ukuthi ithalente lethu yiliphi manje ngakho konke enizokwenza siyanicela ukuthi nisilungisele amaphepha. Yeah. No, siyabonga kunengoma-ke mina yasesontweni engikhonza thina amathalente neziphiwo makusetshenziswe ngowenkosi. Ngibuka njengenqayizivele lokho kanje esithembayo ukuthi-ke kusasa ubona uhulumeni buholi bethu lobakusasa kuleli lizwe esithemba ukuthi nabo bayothi masebeho-MEC nabo kusasa sebengo-minister sebesemaphalamende izinto ezinjengalezi bayokwazi ukuthi bazibheke ngempela yabo ukuthi-ke zingagcini ziba i-stumbling block endleleni yabantu abasha ukuyofaza amaphupho abo. Babunjilo singavali nje ngiyacela mhlawumbe ukuthi kubantu abafisayo mhlawumbe ukuthi bazwile kwi-pledge yakho ukhala ukuthi-ke uyafisa balekelele bangakwazi ukuthi-ke babe namandla banganithola phi baba? Ngicela ukuthi ngishiye inamba yami ukuze ke ngikwazi ukubanikeza nemininingwane laba engakwazi ukuthi eneke basifakele khona abangakufaka ngoba kuningi kusafuna izingane zithola ama-track suit safuna zithole izinto zokugida safuna zithola ama-costume yabo i-costumes kufuna kube amabheshi kufuna kube khona nawe spade so ke kuningi okusadingala kulezi zingane so ke inamba yami nje 082 9549241 082 9549241 umuntu kangakwazi ukuthi angithinteke bese ke ngumtshela ukuthi angakwazi ukuthi ayijikishele kuphi-ke kodwa emthunje bathi sikhuluma njena-ke iminyango ngisazoyithinta ephezulu ngoba ke bengisakhuluma nama-ofisi uyazi ema-ofisini nabo baphethe nayo yonke into so-ke ngikhuluma nje okusho ukuthi safuna ngithinte neqhawe lami nje uPremier sibone ukuthi kwa-social development ukuthi ubani engamthinta ukuze lento ikwazi ukulungiseka ngoba lezi ngane uma zingalungisekanga njengoba ngisho bona ikhala ingane akuphumbi inyemezi kuyinhliziyweni kujula kucabange so-ke kuningi okunye-ke okungenzeka-ke ngengane kuphazamiseke nasesikoleni nje ngibonge kodwa-ke okusenzekile u-Home Affairs ngibonge nalabo iminyango engisadlule kuyona-ke abakwazile ukulungisa-ke sithemba ukuthi-ke uma sebebonile-ke konke nalokho ukuzihibeke bazokwenza ngendlela kokuyiyona yona zey'ngane zikwazi ukusizakala. No, siyathokoza baba. Cha, sinifisela nje uhambo oluhle. Siyacela-ke kona wonke umuntu othintayo ongaba namandla akwazi ukuthi amthinte Babunjilo akwazi ukulela lapha angalekela khona. Sibone-ke kusasa iy'ngane zethu zihamba ziyosimela phesheya. Engithembayo ukuthi-ke bodadewethu kusasa mhlambe niyothola ingqayizivele kuthiwa-ke nihambe nje niyosinela-ke isilo sakithi madodana emakhosi. Ithuba njengalelo ngoba phela lo busha enibenzayo benokuphila kuba nabantu abasha into esifisayo ukuthi izingane zethu siyibone siqhakaza ngelanga mhlambe nje siyonithola ukuthi niyabiza esigodleni sesilo ukuthi nihambe nje niyojabulisa isilo nethokoza isilo khona Babunjilo ngicabanga ukuthi ithuba njengalelo ngaba ingqayizivele ukuthi isilo ke besivezela amathalente abo. Kungaba into enhle kakhulu ngoba into abayenza uma sebese stage benza into emangalisayo ngicabanga ukuthi ngempela isilo samabandla sobona ukuthi hey bakhona abantu nabantwana bakhona abantu nezingane zakhe ezikhona lana-ke esizweni sakhe. Kukhona neprogram futhi ekhona eyi-host abafethu laphana oMcineka noboKhuzane nabo baningi abayenzayo bathi-ke ingoma kazwelonke
Ngiyayazi. Uyabona lezi ngane nje mawusifaka stage. Yes. I-hour. So i-program yabo nje i-hour stage bengaphumuli ngiyabajimisa ngenza yonke into. Abangifisi nje ngoba kuyajima ukwenziwa yonke into. 60 minutes bese stage. Yabo nje basiyaphesheya nje nakunezikhathi ehlwe khona kuthiwa nje 15 minutes, khona kuthiwa 30 minutes khona so ungaphumulile use stage. So ke kufanele abajime. So ke hayi nobe ngabe i-program thina sisabi. So ngena nje sikwenzayo. Ngoba nami ngiyikhehla nje na uyakwazi uyabothi uyasha. Uyabona nje into ekhona lena hayi ukuthi into ke eflukwayo into eyenziwayo nalapha bafuna ujima unciphisa imkhaba laba mkhulu hayi ngangithatha isigaba isikhathi esincane kabi lana esincane kabi incipha imkhaba la nibe fresh njengomkhulu nani manje usandla ngaphambili who's hey amagita ngoma la madoda ondoni who's sikaze nawe ungaqhumika uGrey who's walifaka amathatha wayifakile uniform yesikole osaka ngile sikaze nje yilo ngithalente lengane zethu leli madoda cha babondile siyabonga lithuba Nkosi yami hayi ke ngithi angibonga kakhulu nje abantu basemzansi ngiyazi ke abantu basemzansi ke abahluleka ayikho into ebahlulayo so njengoba sikhona siyithemba njalo foundation senze into efana lezi mntu uyazi ke saziwa abantu abakhela abantu izindlu abaya la sekuxakwe khona kodwa ke nanso into ebalekile kakhulu ukuthi sisiyokwenza lanto sibe sishintshile i-youth yakithi abantu abasha bakwazi ukuyibona lento yaphambili ngoba sekuyibona abantu abaphethe leli kunjalo amen no siyabonga South Africa bekuyilokho ke ndebe namhlanje thina siyibona babunjilo sizo ukuthi ke usiphathelene nokuthi ithini inhlelo zakhe kulonyaka ngabantu abasha kwenyanga yabantu abasha sesizuleke siyacela kusizo kunonke uthintekayo uyomthinta kuba uthemba nje lendabeni yakhe ayishilo ucingo mina uMthuzwa Mkhwanazi ngaphansi kwenhlangano itholeleni siyabonga nisale kahle emakhaya